Bebang, sekarang silang halen. Wathini Hayi khuleka, yabo lezi zinto lezi siyazazi. Sicela izinto zako-grade 1. Ayisibo. Yini nje? 4 My life be like 4 kilogram. 4 kilogram. Bruh. Ikram. La ushutha khona. Ngoba ngikushutha nawe. Gram. 40 gram. Ya, bhala ukuthi isithombe. Awu, ngithole 0 anda. Bruh. ubuyela esikoleni. Ngithole Kanti Lento yini? kade ungitshelayo. What the dog doing? Manje ngaze befaka ngisho o-0 nje abanamehlo. Yini le? Wena ungitholise. Kanti yini le nto le? 40 gram. Kodwa badlala ngathi. Badlala ngathi. Hey dog, get some ice cream? Only a spoonful. Thina sesingayifundi yonke le nto le. Thina manje sesifunda izinto ezilula zodwa. Asizazi lezi zinto le-4 gram nezinto ezinamanga. Right wena, right. Awukho kwanamhlanje ofisa ukuthi ngikubhalise kona. Nakho. Kodwa ungabhalisi terror. Ngangapasi. Okay. Fake enzini. Angapasi. Ukuthi ishumi. Ukuthi ishumi. Plant. Drum. Table. Sun. Wasuzama ngazi ukuthi khona. Hayi kuyashisa nawe uyazi ukuthi wena. Senifunda izinto engithatha. Mina nani ufundani? Sesiyifundi zonke lezi zinto lezi. Eyi, yazi ngifisa ukuthanga. Awuvala kancane ngibona ukusiza. Ukusiza. Hamba kancane ngifunda. Lama kubalulekile ulitho. Hayi kuleke. Ngizawuchama. Hamba.